Makeba, ake sibingelele kahle. Baba Dokotela, asikubingelele sibingelele nababukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Bakufuna ka TV. Ngeke base Yaza kuthela. bakhokhe. Singasho ukuthi waweyiphi show kodwa nje bayakufuna. Ufike kuseni uzoshutha ntaba, Uzoshutha ngo6. shutha ngo6. Usulabe Shoot 5 minutes. 5 minutes. Tuyadlula kuphela. Yeah. Cool. Unento esifuna ukuthi siyikhulume la ithi ngingakwazi yini ukuthi ngiboleke amadoda njoba uthi nanka amadoda kodwa umuntu uhlala eflatini. Baba Dokotela, amadoda akanankinga ukuthi uhlala kuphi. Since kusongewona wakho permanent, usungezowathatha permanent. That means awuzowaphakela. So uyakwazi ukwaboleka because afika lapha eflatini azoletha lokho akulethile bese phinda yahamba futhi ayohlala la kule ndawo le esuke sokutshela ukuthi uzowabeka kuyona. So awahlala eflatini lakho. Okay. So ukuthi ukuhlala kwakhe eflatini akunankinga ungakwazi ukuthi uwathole. Noma ngihlale hostel. Noma ungahlala ehostel ngisho ukuthi uhlala nabantu endlini. Akho ngisho yedwa ozobona. Ngoba mase efike zokwenza umsebenzi wabo bonke bazolala. Afike enza into ayenzayo bese yaphuma futhi ayahamba. Yeah. Abantu noma ngisasengayikhuluma noma mhlawumbe futhi seyikhuluma eqeleni bengaqala ukushutha laba futhi ngoba uke wakhuluma ngesikhwama but now ngiyangibona uya nokucwila kusona ungasayikhuluma indaba yesikhwama. Abantu bayasifuna isikhwama sa15,000 sisekhona kuqala. Baba Dokotela, isikhwama sika 15 sikhona. Yize sosa sikade sichazile ukuthi sihamba sigcina sesiphelela la ewinter ngoba ezinye zezinto esisebenzisa khona asitholakala ebusika. So ngenxa ukuthi ke sasikade sithengile kukuningi sisekhona esika 15 kodwa asisekho siningi. So noma yinini so ngezwe kuthiwa ke sesinqamukile kwamanje so sibuye ehlobo. Kodwa njengamanje usifunayo usengakwazi ukusithola. Sengakwazi ukusithola. Yeah. Ukakhuluma ngophondo ukhuluma ngomdonsa amafutha khona. Umuntu usengawathola umuntu mhlawumbe wayesalile egebeni edlule. Baba Dokotela, sithe asibuyisele back to umphakathi. Umdonso nophondo sizokunikeza kona kokubili ngeprice yophondo kuphela. Okay, ikhombo senayo yona ke? Ikhombo khona Baba Dokotela. Kwabafuna ikhombo ikhona. Masikhuluma ikhombo sosikhuluma ngamafutha, sikhuluma ngespray, sikhuluma ngophondo. Okay. Yeah. Ukushuthi njengamanje umuntu osempangeni okufunayo seNewcastle okufunayo sePort Shepstone okufunayo angakwazi ukuthi akuthole. Okudinga nje Baba Dokotela ukufona bese sithumelela iPepno store number yakhe sikwazi ukuthi simthumelele izinto zakhe. Njengoba umhlanje oganiwe nje. Yeah, kodwa phela akusho ukuthi sengiqedile. Ngiyadlala ngiqedile. Awuqedile. Cha phela uyayibuka insizwe iyana nokubancwaba funa sibuze ukuthi khona ke umakoti usekhona nje. Khona nje. Uyazi impembi ngane niqoka kahle kanje. Ube nesikweleti la uthenga khona but ungenalikhwe. Uma ungenawo indawo esithi sekhweni. Hayi noma ungaqoka kahle kanjani kuthina sinandaba. Kunomuntu ohanjelwe umuntu osifazana. Ikhona into ongambuyisa ngayo noma indoda umfazi ohanjelwe indoda. Baba Dokotela, kulomuntu othi ngithathele intombazane ngayifundisa uyafunda ithemisa igogodile ngitshela ukuthi ngiyithanda nesecurity lona. Leyo muntu uthaka ngifonele Baba Dokotela. Sizomshaya abuye uma ukuthi akanayo imali okugibela uhamba ngenyawo. Uyadlala umuntu sekuthe kuthiwa igadi. Ngiyithanda igadi. Kodwa kade kuyilona kade limfundisa. Mhlawumbe ngiyeza mhlawumbe induku alivuka. Uma ingavuki indoda akabuya azolungisa induku kodwa sebuyile nesekhona la endlini. Unayo into ukulungisa induku? Hayi khona Baba Dokotela ungayithathi uma ukuthi umuntu awukazi ukuthi uzofika nini. Ungayithathi uma ukuthi uzofika nini. Yeah. Abanifundele kuthiwa igadi. Ake sibhele ngifuna ukuyocela emgedeni. Kufuneka ngenze njani? Ungaphendula uthini kumuntu ofuna ukuyocela emgedeni but yini akufuza afena? Baba Dokotela, kumuntu othi nje ngifuna ukuzocela angifuna ukuthatha lutho kodwa nje ngifuna ukukhuluma nalamadoda ngifuna ukucela. Osoke ufuna ukwabona uzowabona. Akhulume naye wabuka kodwa ufuna ukuthi nje ngifuna ukucela kuphela uyakwazi futhi ukuthi acele siya ufoneke bese siyakutshela ukuthi yini ekufanele waphathele yona lamadoda kodwa inyama ebova isali ugoloko futhi awusali. Mosuku zekhona uzocela kulamadoda. Awuceli ke phela uphethe uhamba ngezandla. Mawucela uphathe imali. Khona umunye udokotela wathi ungayiphathi imali engena kolethe engeke ngisho ukuthi uba. Uthi obuye ngifuna into yemali kodwa hayi ukuthwala ungathini lapho? Baba Dokotela kubaningi kakhulu abantu abathi bayakusaba ukuthwala kodwa bayafuna ukuceba. Kumuntu onjalo uthi ukuthwala ngiyakusaba kodwa ukuceba ngiyakufuna.
lungisa ibudget bese uyangifonela ungitshela ukuthi okay akhona amasenti angaka engiwahlanganisile yini engayithola ezongenza ukuthi ngikwazi ukuphila kahle kodwa kungasithatha isithwalo. Efuna lo konke lokho ibhodo sengalithola. Hayi ibhodo likhona babudokotela khathala wena amabhodo akhona khathala wena mawufika nje siyakwenzela isiko lakhona bese uyalithatha. Sichazele kehle. Kukhona leli babudokotela elikhulu leli. Mawufuna leli fanele ube nawo 35. Okay. Bese kuba nesinye izinto esizokutshela zona ke efonini ukuthi izinto kufanele uyithole. Mawufuna leli fanele ube nawo 25. Awalingani. Awalingani wona nama price awalingani. Kodwa nje hayi ziyakhala. Umuntu ofuna ibhodo uthatha isithwalo, umuntu ofuna ibhodo uthatha into enhlanhla asichazele kwenzekani. Kumuntu othi ofuna ibhodo babudokotela usuke ethatha into enhlanhla engathi nje iziphakama ngoba angeke ngize angifuni ukuthi ngithi uyathwala kodwa ngeke uzube khona umehluko kuyena nomuntu othwele. Bazoceba ngokufana. Bazoceba ngokufana futhi mhlawumbe angaceba kakhulu. Ngoba akayiboni imali yakhe uvuka ikhiphe khona la. Yeah. Cool. Kunomuntu ozokudinga ukuthola uzokuthola kanjani kwephi number? Inombolo esithola kuyona 078 3170554. Basisakhona futhi siyatholakala ku TC Jula TV3. TV2 or TV3? TV3. Abo, it's at TV6. Asiqale phansi TC Jula TV3.